mfundisi ningalisebenzisa igceke lami ukwenza inkonzo. Yebo. Hayi siqaleke inkonzo ke siqalele egcekeni. Yebo. Informal. Beside nje ukusindiswa kwabantu. Kwakukhona nalokho ukuthi kuze abantu kumina athi umuntu uyazi ngalahlekelwa isihlobo sami noma ngahanjelwa ingane yami. Angiyazi ukuthi ikuphi kanjani. Kwagcina ke manje sekunalokho ukuthi uNkulunkulu kunabantu engihlangana nabo abanama miscarriage sekunefaith yokubakhulekela manje. Sekunefaith yokubakhulekela ukuthi miscarriage inqamuka. Izwi lathi kumina hamba ubuke imoto emagarage. Lelizwi umoya ingcwele angitshela ukuthi ngifuna wenze lokho. Ngifuna umfundele iBhayibheli. Njengoba efikile ungambeki izandla. Umfundele nje iBhayibheli. Vumela uNkulunkulu akuphenduphendule. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele. Ngiyathanda each and every time ukumrecognize umoya ongcwele. Sashiwe naye ukuthi ukhona phakathi kwethu ukuthi abe umsizi, asiguide kukho konke, asifundise futhi kukhona konke nje. Uhlale nathi malanga wonke. Bese ngibingelela futhi abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona imessage yeKota 2 Media nonke. Ngiyanibulisa nje mhlawumbe omunye yaqala ukuhlangana nawe namhlanje ngizothi ungasashintshi ungayindawo la nje ububona nje sikhuluma indaba ezimnandi ngendlela esimangaliso. Lezi zithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Bayokutshela asebebone lama video previous ukuthi hey la ekhaya la impela hayi. Siyayibonga Nkosi ngakho konke lokho udumo lungolwayo. Abanye banokusho ke bathi hey siyabonga babushabangu umsebenzi omuhle wawenza. Bese ngithi mina hey ningabonga mina. No ngenza ngithatha udumo okungesilo lwami. Asivele nje sonke nje sithi siyayibonga Nkosi ngalomsebenzi. Because kahle kahle umsebenzi wayo. So ngiyabonga nangemukhuleko nama channel members nakho konke nje okuhle enikwenza abazalwane Inkosi nonke inigcwalise futhi inibusise. Namhlanje futhi ngisaseshow akahambi. Kuningi lapho umfundisi ugcwele. Sebeyamaza abaningi. Sebemjwayele nje futhi kakhulu sebebonile ubufakazi ba previous. Mhlambe wena uzoyithola namhlanje siyayiqhubha kahle kahle. Mhlambe wena uzoyithola namhlanje ngizothi nje ukubheka upart 1 lapha no part 2 ngoba la sesiku part 3 uzozwa nje ukuthi hey ngempela umfundisi oncube hayi Inkosi hayi ibekile kuyena kakhulu. But ake sikwamukele futhi namhlanje ngegama elihle leNkosi uJesu Kristu siyabonga kakhulu ukusibiza sizeshowe futhi uzosharela lezi indaba ezimnandi for free ngoba mahala asibhadali lutho. Siyabonga. Ngibonga kakhulu angiphinde ngibingelele kuwe baba. Yebo. Umphathi weKota 2 Media. Amen. Ne founder. uNkulunkulu siyambonga kakhulu nangawe baba. Sifanele simbonge uNkulunkulu ngawe. Ngoba uyisitsha esikhethwe uNkulunkulu ukuthi kulesikhathi samanje sithole ukudlulisa okukaNkulunkulu njengalokho umbukeli weKota 2 Media ebuka namhlanje silana useshowe sesifisa ngisho ukuthi wakhe la eshowe. Ungabusahamba uhamba usubuyele emuva usulanda umndeni wakho. Sengithi hayi seyikhondawo. Isikhona indawo eshowe. Inhle ukuthi indawo yangapha ngiyakunothisa lokho kakhulu. Siyathokoza masizwe ukuthi indawo yaseshowe inhle. Kakhulukazi ke ngiyabingelela kuwe. Mbukelo weKota 2 Media. Yebo. Siyaqhubeka ke nendaba kaNkulunkulu ngoba ngishilo eqaleni kusasuka nje ku part 1 ukuthi angizile la ukuzokhuluma indaba eqondene nami. Ngizokhuluma ngobufakazi bukaJesu. Amen. Empilweni yami ukuthi uJesu esefikile. Mkhulu kangakanani umsebenzi awenza empilweni yami. Yebo. Ongeke wenziwe umuntu wasemhlabeni.
Yebo. Akekho ngisho umzali wami wayengeke akwazi ukwenza umsebenzi owenziwe uJesu, inkosi uJesu Kristu empilweni yami. Ingakho nje baba umfundisi uShabango. Yes. Noma mhlawumbe umuntu angathi uJesu umlungu. Yeah. Asho lokho akushoya acabangayo. Kumina ngeke kunginyakazise. Yebo. Ngifuna ukulikhuluma nje iqiniso nakumbukeli weKota to Media. Oh. Ngeke kunginyakazise mina ngoba ngazi mina uJesu eshintsha impilo yami. Oh. Ngazi uJesu efika empilweni yami ukuthi yayinjani impilo yami uJesu ungakamamukeli. Yebo. Futhi isinjani impilo yami wayiguqula kanjani impilo yami ukuthi ibe ilokhu eyikho namhlanje njengoba ngizofakaza la ukuthi uJesu khona, uJesu umsindisi. Yes. Noma uyaphikwa noma kwenzakalani kumina kufana othi uyamphika kumina ufana nokuthi kuthelwa amanzi edadeni. Yebo. Ngoba mina ngazi efika empilweni yami ukuthi wayifica injani, wayishintsha kanjani. Manje ke ingakho baba uShabango ngithi ngiyabonga ukuthi ngizofakaza la kuKota to Media ukuthi umlaleli umbukeli weKota to Media angagabaza. Yes. Futhi ongakamamukeli uJesu Kristu amamukele. Angimamukelanga mina ngoba ngangimuhle noma ngangilungile noma ngangifanele. Kodwa kwaba umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu ongelinganiswe nalutho. Yebo. Ukuthi uJesu weze emhlabeni ezofela thina izoni nami ngatholakala. Lokho ngikushayela ihlombe elikhulu ukuthi ngempela uJesu ufanele ukukhonzwa. Amen. Amen. Nokho ke siyaqhubeka. Yebo baba umfundisi. Ngilokho engizwa nje uqubuka. Ngaphakathi kwami. Iyaqhubeka indaba mbukeli weKota to Media. Sigcine ke baba umfundisi sesengena endabeni yohambo noNkulunkulu. Yes. Ukuthi ke uNkulunkulu engibizileke sengihamba ke manje ngoba phela uNkulunkulu mayikubizile awuzohamba uwedwa. Ufuna uhambe naye uNkulunkulu okubizile. Yep. Ngoba mawuhamba uwedwa uzolahleka. Ngozwakala. Kufanele akuhole, kufanele akuguide, kufanele akhulume, kufanele akuxwayise makhona le kufanele akuxwayise khona. Yebo. Yilezo zinto engizifundile ohambweni noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ureal. Mina angibona uNkulunkulu ekude mhlawumbe ukuthi ule kude kodwa ngimbona imisebenzi yakhe ne-relationship yami naye yenza ukuthi engathi nje uhlezi njengoba uhlezi nje baba uShabango. Uhlale seduze nami. Uhlale seduze nami. Azathi uDavide uJehova ungumelusi wami. Ngoba impilo yakhe wayibona ukuthi yelusiwe. Yeluswe uNkulunkulu. Yebo. Mbukeli weKota to Media. Amen. Sengihamba ke la noNkulunkulu ngifika ke manje uNkulunkulu ngithuma endaweni yaseMelmoth. Oh yeah. Lapho ke ngiyoqala khona lapho ngiqhubeka khona nomsebenzi wokusabalalisa ivangeli wokushumela uJesu. Mangifika ke endaweni yaseMelmoth. Yebo. Ngaleso sikhathi okunye ngangena indawo kahle ehlelekile ukuthi ngizohlala lapha. Ngigibele eDurban Station ngisuka ekhaya le endaweni yaSembo ngifike eThekwini ngigibele ngiphethe iBhayibheli nezimpahla zokushintsha. Bese kuba khona umfundisi owangamukela emzini wakhe. Yebo. Wathi cha ngoba uzela uthunywe uNkulunkulu ukahlala la. Wanginikeza ikamelo elingaphandle wathi awuzokhokha rent. Yep. Awuzokuthenga ukudla. Hey. uNkulunkulu uyamangalisa ngoba uyabona uJesu mayithuma abafundi bakhe ethi hambani nihambe ningaphethe lutho. Leko kuke kube ngathi inganekwane kungayenzi sense umuntu ongamkhola uNkulunkulu ukuthi hayi ayikho leyo nto ukuthi umuntu angahamba engaphethe lutho uyodlana phambili uyohlalaphi uyolalaphi. Yebo. Ingakho uJesu kwenye indawo ethi kubafundi bakhe ofuna ukungilandela makayidele athabathe isiphambano sakhe asithwale angilandele. Nami ngasithabatha isiphambano ngathi ngilandela uJesu. Yes. Ngihlaleke la kulomndeni
njalo ntambama ngiyoshumayela. Oh yebo. Kodwa ke okunye ngenxa yokuthi ke kwakunezidingo lemuva ngishiya unkosikazi. Yes. Manje la kwasekunengane esibili futhi le yomkhuleko ke leyatholakala ngomkhuleko. Yebo. uNkulunkulu ayiletha ngomkhuleko sekunabantwana bawu2 okwasekuze kwatholakala nomunye wesithathu. Oh kwaku umfana omdala umfana olandela lapho bese kuba umfana futhi lo olama lo womkhuleko. Oh yes. Hayi ke ngiqhubekeke endaweni yaseMelmoth. Yebo. Qaleke la ngishumayele endaweni ilokishi kuthiwa kusethuba lethu. Uyalizwa negama lakhona yithuba lethu. Okusho ukuthi kwakuyithuba lelo lokuthi bathole kufika izinkonzo. Kufika izinkonzo emphakathini elokishini lilisha ilokishi lakhiwa kodwa uNkulunkulu walihambela wathumela ithunywa zakhe nami ngaba omunye osuka kudeke ngaze ngazofika endaweni yaseMelmoth engakuthanda nje futhi kule ndawo yaseMelmoth ngamukelwa amabandla onke ngibeke nje mfundisi ukuthi uNkulunkulu uhamba phambili angithi angina chorus leader. Yes. Futhi akukho sound system njengamanje. Yep. Kodwa amabandla angamukela ngokwahlukana kwawo insindiso. Ngeke ngiwabala amagama awo bayazi njengoba labo abaziyo mabebuka lolu hlelo bazokhumbula ukuthi hayi impela uqinisile. Yebo. Wathi mayifika samamukela. Bakhonza inkonzweni zabo abanye besiphumile inkonzo yabathi sicela ochorus leader bahambe bayolekelela lapha kumfundisi uNcube. Nami ngizoplanta la. Ngizoqala umsebenzi webandla la. Lakheka ke ibandla. Lakheka kanjani ibandla angithi la njengoba ngifika nje asinayo nendawo ukukhonzela. Yebo. Kwakhona umndeni ekwakuthiwa umndeni wakwaNdebele. Ubaba wakhona ngicabanga ukuthi wayisebenza eGoli ngoba sasifike engekho. Umama wakhona la ilokishini athi hayi mfundisi ningalisebenzisa igceke lami ukwenza inkonzo. Yebo. Hayi siqaleke inkonzo ke siqalele egcekeni. Yebo. Informal. Yebo. Sayiqalele egcekeni imvuselelo njalo ntambama kunemvuselelo iyashala egcekeni. Kulomuzi bayeza abantu belokishi kwakhona abasindiswayo. Yebo. Kwahamba isikhashana lo mama wathi manje sengithinta ubaba la isebenza khona ukuthi kunabantu engibavumela ukuthi bakhonze la igcekeni la ekhaya. Wathi ubaba wakhona hayi ungabi segcekeni bangenisa endlini. Hawu kwavuleleka. Sikhuluma ngani lana njalo mbukelo weKota 2 Media ngohambo noNkulunkulu. Ukuthi uma uhamba noNkulunkulu awugqobhi idwala. uNkulunkulu uyayipave uyayivula indlela. Futhi uma ivula indlela uyivula ivuleka. Yebo. Hayi sagcina sesikhonza endlini. Sekwenzelwe inkonzo la sikhonza endlini nakhona kwabona ukuthi indlu incaneke. Yavele yagcwala kusuka nje. Kwase kufanele ukuthi siye sicele ukungenisa eCrash Hall. Sangenisa eCrash Hall. Eholo lase Crash. Yep. Sakhonzela khona ke indawo ke banzike. Indawo nje futhi lapho okwagcina sekushintshana khona amabandla ngokwekhadi. Kusho ukuthi nje iholo inkulu. Sakhonza ke sagcina sesingena ke eCrash. Kodwa ke nako kunye futhi engifisa ukuthi ngingakulibali. Ukuthi umbukeli weKota 2 Media uyayibuza ukuthi kwenzakalani lana umndeni wakho wondla kanjani noma uphila kanjani la uyatravela usuka lena uze ngapha ngoba ngangitravela kufanele ngibe ngapha amasonto amabili naye ngale khumbula ukuthi kuselibandla. Yebo mpela emuva la ngisuka khona omunye 2 weeks futhi ngiyowenza ngalena omunye 2 weeks ngikwenza ngala ebandleni elisha. Kwathi ke kusanda kuqala ke
ukuthi ngitravel Yes. ngakahambi ibanga elide ngathandaza kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngizokwenza kanjani la kunezindleko nezokugibela nani nezindleko ke nje zokuphila. Yep. Ngizokwenza kanjani ukuthi kwenzeke kuphileke Yes. ngoba okokuqala la kulabo abantu engifikele kubona iningi labo abasebenzi laba engangishumayela kubona abasuka naseyindawo nasekuScatha camp. Akusiba abantu mhlawumbe ngathi ilokishi elidala mhlawumbe linabantu aba well off iningi labo abasebenzayo mhlawumbe abangathi noma benikela benikelela umsebenzi kaNkulunkulu kube khona kwakuse inaleso simo esikanjalo. Yebo. Yebo. Sisenjalo isimo emva kokuthandaza athi uNkulunkulu kumina boleka imali ewu500 ubese uthenga izinto eThekwini uyiphathe mawuhamba uyale izinto enjengezinto zokugqoka icathulo nani ukuphathe kusho ukuthi uphathe iBhayibheli ngapha uphathe isikhwama ngapha. Ngapha ngiphethe iBhayibheli ngapha ngiyadayisa. Bayathenga ke la ezitolo ke abasebenza edolobheni nalabo engishumayela kubona sebetshela abanye kwatholakala ukuthi uNkulunkulu wasiprovide ngaleyo ndlela ngoba le ebandleni emuva kwakukhona omunye ubaba umuntu osebenzayo ngoba ngishilo ngathi kwakuyintshi kakhulukazi abantu abadala bafike nje. Yebo. Bafike nje ngaleyo ndlela lo baba okuyena ngam approachayo wanginika ke lo 500 ngathenga ke isitoko sokuqala. Lesitoko sokuqala sayikhipha imali sawukhipha lo 500 ngabuyela emuva ngawukhokha kwasalenye imali ngaqhubeka ngathenga isitoko. Ngiyashumayela ntambama emini ngiyashumayela naseyindaweni la kusetshenzwa khona ema hardware naseyitolo ko cash and carry bendawo nakhona ngiyafika ngishumele kubasebenzi ngibhize emini ntambama imvuselelo yangena inkonzo ntambama. Yakhula ke lento eseceleni lena yokudayisa wagcina ngasesisi isikhwama kwagcina sokuyisuitcase manje. Yakhula manje. Ngiphumela nangaphandle ezikoleni. Ngishumayela ezikoleni nakhona futhi ngiliphethe leli suitcase ngihamba ngenyawo ngihamba ngigibela. Yebo. Ngiyashumayela nakhona ngangena ezibhedlela ngishumayela nakhona. Nakhona futhi ngiliphethe leli suitcase. Ngiyashumayela uNkulunkulu uyaprovide yakwazi ukuthi siphile ngalento le eseceleni. Sakwazi ukuphila mangifika ekhaya ngifike kukhona imali engiyiphethe. Lana kulabantu engishumayela kubona asikaqali nje ukuthi siqoqe isoso. Ngoba abanye babo ngangibabona ukuthi badinga ukusizwa. Badinga ukusizwa kwasabona. Waphela unyaka waphela kwathi ngonyaka wesibili baqala la sesikhonzele crash ke manje. Bathi awumfundisi uyazi siyakhonza thina kodwa asikaze sikuzwe uthi siyanikela. Sithanda ukunikela. Yebo. Sifisa ukunikela. Yes. Hayi ngithi bazalwane kulungile. Kusho ukuthi ke asiqaleni ke sinikeleke ngoba uNkulunkulu sekubekile naseyinhlisweni zenu. Hayi ke kwasekuqhubeka njengamabandla onke masihlangene kuyanikela. Kunikelo umnikelo osizayo la endlekweni zokuthi kuhambeke. Futhi noma kwakungafiki elevelini lokuthi sengingaphileka kubona kodwa ngisizwa yilokhu ukuthi eceleni la kunetende la tent making enzo umpostoli uPaul edayisa amatende nami nganginamatende ami la esuitcase. Yebo. Hayi ke qhubekeke kusho ukuthi ngisekhona la eMelmont uNkulunkulu kube nezimangaliso azenzayo. Okunye engakunothisa nje okwahamba nami okwakungishayisa ngovalo ukusebenza kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu mayenza izinto baba umfundisi uShabango nawe ziyakwethusa ngoba kusuke kuyizimangaliso ezenziwa uNkulunkulu. Beside nje ukusindiswa kwabantu
kwakukhona nalokho ukuthi kuze abantu kumina athi umuntu uyazi ngalahlekelwa isihlobo sami noma ngahanjelwa ingane yami angiyazi ukuthi ikuphi kanjani ngibakhulekela ngithi nginikeza igama lomntwana noma nginikeza igama laleso sihlobo sakho ngikhuleka ngibone maduzane seyabuye seyafakaza hayi usebuyile ubuye futhi ephethe amagrosa ubuye kunjeya ingimangalise lento ingimangalise lento nokukhulekela abantu ngiyakhumbula nje ngafika kwenye indawo okusetshenzwa kuyona umsebenzi wakhona wathi mfundisi ngoba ngangijwayele ngiyashumayela ke nasezibhedlela omunye umsebenzi athi ke mfundisi umyeni wami utshwala utshwala sebumbulela utshwala angithi manje kunama experiences amasha nami ngimusha la angikaze ngijwayele ukubona omunye umfundisi phambi kwami enza izinto khumbula phela mbukelo wekota to meet ukuthi angibanga imember yebandla angikaze khona isigaba eseqekile ukuthi angibanga umzalwane ngihlale ngibone umfundisi ukuthi abefundisi benza kanje ngifundiswa uNkulunkulu ngihamba ngendlela ukuthi ngenze njani la ngikhuleke kanjani la so sekuthi lo mhlengikazi lo athi kumina mfundisi ubaba wami ubulawa ophuzo nanti ibhodlela lekabhiya ufika uselithe ngifika kuleyo ndawo ngizoshumela uselithengile nanti ibhodlela lekabhiya ngicela ulikhulekele ngiqale ngicabanga ukuthi konje ngake ngezwaphi kuthiwa kwakhulekela ibhodlela lekabhiya impela manje ezinye izinto akekho umuntu engizobuza kuyena ukuthi kufanele ngilikhulekele kufanele ngenze njani hayi ngesikhathi enginikeza lona athi ngicela ulikhulekele leli bhodlela leli uzohamba nabo lotshwala ngenabo ekhaya ukuze aye ukuphuza utshwala hayi ngivele khona lapho ngithi hayi ake ngilikhulekele leli bhodlela lotshwala ahambe nalo hayi afika liphuza aphuze lo baba ekhaya lena kuthiwa waphalaza nqamu kuyane uphuza utshwala kwababaza umphakathi wendawo ubaba ubani lo owayephela kanje utshwala namhlanje akasabuthinti waze wadlula ke emhlabeni ngoba kwakuumuntu osemdala engasabuthinti nje utshwala nhlobo into eyutshwala Jesu Kristu inkosi so ngibuka ke ukuthi uhambo noNkulunkulu kunezinto uNkulunkulu azenza nawe zikuthuse futhi zibe ubufakazi ukuthi uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu ukhona kakhulu ngalena emuva ekhaya kulela bandla lokuqala elakwaqala khona futhi khona ubufakazi futhi engifuna ukubufakaza obenzeka khona kwakunobaba omunye wayekhona unkosikazi wakhe wayesenzekelwa ama miscarriage awu6 ama miscarriage abesethi lo baba sikade siqeda ukukhuleka nje enkonzweni yantambama kulela bandla lokuqala la ngaqala khona ukuthi kudaleke ibandla athi lo baba emva komkhuleko wantambama unkosikazi wami wenzekelwa ama miscarriage mfundisi ngicela ungikhulekele ngiyibuke lento ngiyaqala ukuzwa nami into enjena ukuthi khona abantu abake babe seyinkingeni enjena khumbula ukuthi ngumfundisi futhi ngisemncane hayi ngithi kulo baba okay wayengekho unkosikazi wakhe la ngase ngithi sikhuleke nawe ukuthi uNkulunkulu anqamule lama miscarriage wathi nje buthi sekuzofika ku6 months kwenzeka imiscarriage wathi ngiyasaba manje ukuthi kuzokwenzeka enye futhi sekuzobeka 7 manje hayi ngikhuleke nalo baba ngikhulekela unkosikazi wakhe hayi ifike inyanga ka6
ifika inyanga ka7 ifika inyanga ka8 ifika inyanga ka9 ayibe yangenzeka miscarriage wathola umntwana ophilayo ngesimangaliso sikaNkulunkulu. Amen. Kwagcina ke manje sekunalokho ukuthi uNkulunkulu kunabantu engihlangana nabo abanama miscarriage sekune faith yokubakhulekela manje. Sekune faith yokubakhulekela ukuthi miscarriage inqamuke. Yebo. Miscarriage inqamuke. Ngelinye ilanga kusakhuluma ngama miscarriage ngangiphuma kushumayela kwenye clinic ngajaho umhle ngikazi wathi awu baba umfundisi odokotela sebethe nje imiscarriage ngeke lengane iziphile lengane. La ngiqeda ukushumayela nje ubuthi umuphuma kule clinic uthi ukuhamba la eDebhisini ngathi unyuka eDebhisi wangibamba eDebhisini ngaphenduka ngathi yini wathi nginale nkinga nje angibanga ngilokho ngithi asambe siyendlini asambe siyofuna indawo yokuthi ngikukhulekele khona eDebhisini ngaphandle esigangeni ngabeka isandla phezulu kwakhe. Yebo. uNkulunkulu wayisave futhi leyo ngane. Sure. Ikhona nje iyaphila. Namhlanje iyaphila ngithi mangiyibona ngithi isandla sikaNkulunkulu lesi. Hallelujah. Isandla sikaNkulunkulu lesi. So ke waqhubeka uNkulunkulu engifundisa ke izinto ohambweni noNkulunkulu kwafika la ngizongena kulena sengingene ke phakathi kobomdabu baseNdiya ngizoyichaza ke leyo mase ngifika kuyona ukuthi lapho futhi uNkulunkulu uzibonakalise kanjani. Kodwa kwamanje sisela endaweni yaseMelmoth mbukelwa weKota to Media. Ibandla selikhona endaweni yaseMelmoth, abantu abalahlekile bayabuya, lo okade egqila zotshwala uNkulunkulu wamkhulula otshwaleni, kunabantu abasindiswayo, kusindiswa intsha, abanye abafundayo ezikoleni. Sadlulela endaweni yakaMagwaza, khona indawo kuthiwa kwaMagwaza emission. Nakhona futhi bangamukela kahle. Ngibabonga befundisi bendawo ukuthi abangixwayanga. Sengisemishini, indawo yemishini kusokuyimishini yebandla lelo elisuke likhona kuleyo ndawo. Kodwa nje ngathola ukwamukeleka endaweni yakwaMagwaza nasendaweni yaseMfule nakhona kwakuyimishini. Nje angeke ngithi baba umfundisi uShabangu la ngihambe khona kwaba mhlambe neziqibe zokuthi abefundisi bakuleyo ndawo noma izimishini noma ngabe yini bangixwaye bathi hayi cha hayi mhlambe lokho ozanako akukona lokho asikudingi lokho ozanako. Bengifika ngithola ukwamukeleka. Ongangokuthi bese ngisebenzisana nje endaweni yaseMelmoth namabandla nje onke. Kwenziwe inkonzo ezihlangene, amabandla ahlangene, sihlangane ndawonye nabazalwane nje uNkulunkulu esebenza. Amen. Ohambweni noNkulunkulu. Yebo. Kukhona lobo budlelwane obenzakalayo. Yebo. Kutheke ngokuhamba kwesikhathi iyakhula i-tent making ngapha dayisa kuyaqhubeka. Yebo. Kwathi ngo-1991 lapho ke uNkulunkulu ngakwazi ukuthi angibusise ngemoto. Ngizokuchaza nakho ukuthi wangibusisa kanjani ngemoto. Yebo. Alright, la edayiseni imali yemoto yayinganele. Yebo. Kodwa izwi lathi kumina hamba ubuke imoto emagaraji. Hayi ngihambe ngibuke kwakhona elinye igaraji lomdabu waseNdiya. Mangifika khona ngifike kuleli garage ngithi ke ngifuna imoto. Ngisho ngibi awunamali njalo. Ayike nemali yanele ukuthi ngathenga imoto. Yebo. Hayi ngifuna imoto angibukiseka bese kuba khona enye iveni athi nansi enye iveni u10,000. Ngaleza ikhathi ke zakudala wawuthola nje iveni ephilayo ngo10,000. Ngoba ngikhuluma ngento yama early 90s uyabona. Yabo ngama early 90s. Hayi ke athi le moto u10,000. Ngithi mina ngiyayifuna. Ongase ngibalileke ukuthi hayi
kusho ukuthi kule nyanga ngase kwenzeke ngicollecte la kulokhu sikhwama sami seyimpahla engikudayisa mhlawumbe imali la ko 3000 4000 hayi bese ngimtshela ngithi mina hayi okwamanje ngizokwazi uku-afford 4000 okay hayi athi yena hayi ngeke phela ngikunikeza imoto imali ingagcwele mina u-cash prize lo ngifuna ucash kule moto le hayi ke ngithi mina hayi nginikeze ngizokukhokhela next month ngizokukhokhela angithi kule nyanga ngizokwazi ukumnika 4000 yep ngenyanga elandelayo bese ngithembisa ukuthi ngizomnika 6 ngokukholwa ke manje yebo hayi avela ngithembe lo mdabu wasendiya athi hayi nansi van nekey qeda ukukhokha kwami lo 4000 angenzele islip nansi van nekey yimi lo ntambama ngiqhamuka kubazalwane sengiqhamuka ngevan manje ngithi bazalwane gibelani ivan siyahamba sishona emfule sishona kwaMagwaza sishona eMfanefile sishona indawo ngeindawo zangapha koMelmont yebo kuyo komkhandlweni kude sasabalala ke manje le van yaba ivan yokuhamba nabazalwane igroup yabazalwane ukuthi sabalalisa ivangeli yes kusenjalo ke angithi manje ngiyakweleta kule van yep kanti ngiyashumayela futhi nala ezitolo nasema hardware yep ngithi mangifika kwenye hardware kwakuyi hardware yakwa Micah kuthiwa uMicah hardware hayi mangifika la hayi njengokujwayelekile abaqashi ke bayangazi indawo ezihlukehlukene nasema supermarket nasema hardware hayi ngene ekseni before abasebenzi baqale ngiyafika ngosuku oluthile ngenza umthandazo la ngelinye ilanga ngikwenye indawo ngelinye ilanga ngikwenye indawo ngelinye ilanga ekseni ngivuke ngaye esikoleni noma ngaye esibhedlela sure hayi ke mangifika kule hardware ngingene ngenza umthandazo nabasebenzi sengibhaka ngemoto la ngaphandle kanti ukupaka kwami la imoto iqondene neoffice lomnikazi welokhuzana wale hardware hayi ngene ngaphakathi anginakile-ke mina ngishumayele ngiqede mangiqeda ukushumayela ngiphumeke sengithi sengiyahamba ngemotweni ngibone qhamuka omunye wabasebenza egejima emva kwami athi mfundisi uyakucela umnomzane ngaphakathi ngithi konakaleni manje mhlambe sekukhona inkinga kule ndawo ngoba babengivumele kahle ukuthi ngizoshumayela la sekwenzakaleni hayi mangifika athi ngene officeini athi awuhlale phansi ngihlale phansi athi hawu ngibona la ngaphandle usuthenga imoto uhamba ngemoto ngithi mina yebo uNkulunkulu usengiprovidile ngemoto yep yabona nje ngivuma angimazi ukuthi uzogcina etheno noma uzongicongratulations uyabona yes hayi ngivuma ngithi hawu uNkulunkulu usengiphe imoto khona lapho abesebuza ukuthi ikhona into oyikweletayo kule moto ngiqale ngibuze nansi ke inkinga ke manje lo mbuzo ukuthi ikhona into engiyikweletayo kule moto yebo ubuzelani ngiqale ngiyibuze lokho ukuthi ubuzelani ukuthi khona into engiyikweletayo kule moto hayi bese kuba nepause kancane hayi bese ngivuma ngithi ya ikhona abesethi imalini ngithi mina hayi bese kusele 6000 avela sayini check khona lapha athatha ipeni asayini check lika 6000 sure athi mina hamba uyisula hamba uyikhokhela usule uqhubeka ukushumayela ivangeli ayikakapheli inyanga kungena inyanga elandelayo ebengithela umndiya ngizomkhokhela ngayo umndiya uyamangala umndiya ubona within 2 weeks sengiqhamuka necheck lika 6000 ngithi mina hayi ngizoyiqeda imoto ngamnikeza umlaleli mbukeli weKota to Media baba uShabango angizisho lezi zinto ngoba ngithi nginokukhola okukhulu futhi angifakaze ngalobu bufakazi ngoba ngithi nginokukhola okuhlukile kunokwabanye abefundisi yebo kodwa ngiqonda ukuveza amandla kaNkuluNkulu yebo ngiqonda ukuphakamisa uJesu ukuthi mangabe uNkulunkulu ekubizile futhi uNkulunkulu ekuthumile uhamba nawe endleleni akukho la kushiya khona noma ngabe kubizana uNkulunkulu uyayiveza ayibonakalisa kakhulu
baba umfundisi uShabangu. Ayisimangaliso nje. So ke hayi-ke kuqhubekeke liqhubeke ibandla liyaqhubeka eMelmoti liyaqhubeka ngalena ngize ngigcine sengibeka omunye umfundisi ngale kulela bandla lokuqala. Ngala ngahamba ngalanda umndeni wami le ekhaya endaweni yaSembo ngawuletha la. Obuyisa ngapha eMelmoti ukuthi phela manje nginonkosikazi. Angikwazi ukuqhubeka ibandla liyakhula unkosikazi ele akabuya beseduze. Yabe seduze umsizi wami. Hayi ke ngaya le ngawulanda umndeni. Ngulanda manje sengihamba ngemoto layishwa zonke impahla lezo impahlana zayilayishwa sabuya ke seza ngapha ke. Umuzi wasala nobani? Umuzi kwasala udadewabo kaNkosikazi. Kwasala udadewabo kaNkosikazi kuleli ekhaya leliyana. Nebandla likhona ke liyaqhubeka nomfundisi ke osekhona. Ngibuye ke ngize kule ndaba ususizile ukuthi umuzi wabuza umbuzo ukuthi umuzi wasala nobani. Udadewabo kaNkosikazi. Ngesikhathi mina ngisanda kusindiswa. Ngonyaka ngithi wesibili lo nyaka engaqala ukuya ngawe eBible College. Ngonyaka oqala ngeBible College. Umama umfundisi ahlangane nodadewabo ePinetown. Ekade ephuma kuba Borofidi bathandaze. Sebemtshela ukuthi uzoba isangoma udadewabo. Khona laba sebemgqokisa khona amasaka uyabona ugqoka into ngathi uyabona umgqokisa izinto zakhona nalento le yasemsamo uyabo izinto kanjalo uyabo. So ke ngenxa ukuthi babili ubabe nomfowabo kodwa washona. Abanye ababili nomunye washona futhi kwashona ababili okusempeleni. Omunye oyintombazana omunye kumfana. So ke kusele lo umama umfundisi nalo dadewabo. Abese laba bemtshela ukuthi wena ukuze izinto zakho zilunge njengoba unedlozi wena besho kudadewabo kamama umfundisi. Bathi unedlozi wena elikhulu kufuna alulamukele idlozi. Kufuna aluvume uyabona. Maye inkonzweni lezi ezibholofidayo bafike bazungeze bambholofide uyabona. Yebo ngiyakuzwa. So ke manje bathi wena unedlozi wena. Bamgqokisa ke lezo zinto ke. Noma wengakawagcoba amabovu nani kodwa nje kwasekuyela lapho. Abesehlangana ke nodadewabo lo unkosikazi wamile ePinetown mabehlangana athi unkosikazi wami kuye uyazi usibali wakho lapha usindisiwe umukela uJesu ekade eqeda umdade wabo kumxoxela ngeenkinga zakhe zokuthi ezangomeni sekufanele ezangomeni. Wayesemtshela ukuthi no akuma kuya lapho awuvakashele thina esho la sakhe khona ke thina awuvakashele thina uze kuthina usibali wakho usesindisiwe uhlukene nazo zonke izinto uphumile emadlozini uphumile kuyo yonke into lena awayikholelwa kuyona naye. Udadewabo aqala athi hayi mina yilezo inkonzo lezo yabo aqale uyabona abantu mawukhuluma umuntu acabanga into lezo inkonzo ezinjalo hayi mina ngibona kodwa agcine evumile. Hayi avume afikeka. Mayifika kufika kumgqibelo. Sesikhuluma ke manje ngodadewabo kamama umfundisi. Abalamana naye afikeke mayifika kumgqibelo angitshele lokuthi uzofika udadewethu afike ngempela. Hayi afike sibengelelane kuntambama. Angithi la khumbula ukuthi siyathandaza njalo ntambama. Hayi mayifikile lelizwi umoya ingcwele angitshela ukuthi ngifuna wenze lokho. Ngifuna umfundele iBhayibheli. Njengoba efikile ungambeki izandla. Umfundele nje iBhayibheli. Hayi ke ngiqaleke angitshele futhi umoya ingcwele ukuthi ngizofunda ziphi incwadi.
Yebo. ngizothatha isibonelo nje la ezweni likaNkuluNkulu ukuze umbukeli weKota to Media Yes. ayikholwe lento esikhulumayo. Yebo. Ngithathe nje incwadi lapha ngaqala ngamfundela la kuLeviticus 19 uverse 31 lapho lithi izwi likaNkuluNkulu ningaphendukeli kwabanamadlozi. Yes. Nakubathakathi ningafuni ukuba ningcoliswe yibo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Yebo. Ngamfundela leli verse, ngamfundela namanye amavesi umoya ingcwele wayebeka kumina akhuluma ngesixwayiso sabantu abakhonza amadlozi, sabantu abaphendukele emadlozini. Ngoba le ndaba yokukholelwa emadlozini izwi likaNkulunkulu liyayihlaba kakhulu. Yebo. Khumbula ke mbukeli weKota to Media ukuthi mina ngesikhathi ngiphenduka kwathiwa ngisusi impondo. Yes. Thinte yona indaba yamadlozi ngoba ngangikade ngihlabele wona imbuzi ezintathu. Hey, ngiyakhumbula. Ngangingakakufundi la eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu umelene nendaba yamadlozi. Ngangilalela izwi elingitshelayo ukuthi susa lokhu, susa lokhu. Kodwa ngathi sengikuthole eBhayibhelini ngayibona lento ukuthi umoya ingcwele naleli iphimbo lalikhuluma kimi lalikhuluma ngento evumelana nezwi likaNkulunkulu lixwayisa ngento izwi likaNkulunkulu elixwayisa ngayo ukuthi nje singayihlanganisi nalamasiko anjena ngoba uNkulunkulu akawamukeli. Yes. Ngangakafundela umfundisi ngafuthi ngangakafunda eBhayibhelini. Yebo. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi sekufika ke manje udadewabo kaNkosikazi usethi uNkulunkulu mfundeleke ngoba usukutholile eBhayibhelini. Yes. Ukuthi nansi lento ikhona eBhayibhelini ezwini likaNkulunkulu. Yebo. Lalela ke mfundisi ukuthi kwenzakalani. Angithi sifunda izwi kaNkulunkulu kusebusuku. Yep. After supper. Yep. Ngezansi kwendlu yethu kwakhona indlu yakwaGogo. La owayezolala khona udadewabo kaNkosikazi. Okay. Wayezolala kule yandlu engenzansi thina silana kule ndlu le esanda kwakhiwa. Nane ibiza ukuthi kukwaGogo. Ya kusho ukuthi indlu umuzi kaGogo ngibeke kanjalo. Okay. Kodwa siumndeni la iCroy. Oh. Yabona kukwaGogo la ngenzansi. Oh, okay. Okay. Yebo. Hayi ke ahambeke ebusuku emva kokumfundela izwi ayolala. Uthi kwathi ebusuku phakathi kwamabili kwafika izwi kuye. Wavuka lathi khumula lezi zinto oyigqokile, khumula lezi intambo ogqokiswe zona, lahla yonke lento Yep. oyigqokile, phenduka. Hey. Yes. Aphenduke uyedwa lapha kuleya indlu le kulela kamela lele waphenduka wayihlambulula wavuma wakhuleka kuNkulunkulu. Kusa ngakusasa ekseni akhuphuke lapha kuzodliwa ibreakfast la. Yebo. Thina sibona umuntu seshintshile akusekho zonke izinto ebekade emelene nazo ethi mina ngeke ngihlukane namadlozi amadlozi akithi abantu bakithi ngeke ngihlukane nabo useshintshe kukho konke lokho. Yo. Kwaba ukusindiswa kwakheke udadewabo kaMama umfundisi namhlanje usakholwa inkosi uJesu Kristu. Uyabona nje lo undodakazi lo kade elana ubakade siphelezela siza la njengoba siza kulolu hlelo ingane ezalwa uyena. Ingane ezalwa uyena. Namhlanje usakholwa. Yebo. Waphenduka kanjalo kwaba idrama nje ukuphenduka kwakhe. Kwamukela uJesu. Mina ngaya sengiyombhabhadisa nje manzi nangibanga ngisamqalisa phansi angibanga ngisamholela ku sinners prayer ngoba konke kwasekwenzekile. Hey, simanga sento. Yebo. uNkulunkulu uyamangalisa kakhulu ngendlela emangalisayo. Kusho ukuthi ke kuqhubekeke ngibuyele ngapha endabeni yaseMelmoth. Esiqhubeka nayo ukuthi la selikhona ke ibandla. Bese kuthi
Ngo 1994 ngiqhutshwa nje inkonzo kumnandi abazalwane sekhona nama branch amancane beside la ethuba lethu la ngikhonzisa khona. Yebo. Hayi kuthi ngelinye ilanga siphuma enkonzweni kuyisonto. Likhulume kimi izwi. Yes. Lithi shintsha intshumayelo zakho uyibhale ngesingisi mawuyibhala uyihlela Okay. uyibhale ngesingisi Oh. ungabusayibhala ngesizulu mawuhlela nje Yes. noma isifundo kodwa mawuyishumayela usuyishumayela ebandleni Yes. uyishumayele ngesizulu Oh. kodwa nje yonke into oyenzayo manje ibhale ngesingisi Oh. ibhale ngesingisi. Yeah. Kanti futhi vele ecollege engangifunde kuyona kwaku college efundisa ngasi Ngesingisi, isilungu. Hayi ke hawo athi ngizokusebenzisa ku multiracial u1994 ngizokusebenzisa ku multiracial ngibuke ngithi hey le ndawo engikuyona la Yebo. multiracial iyoqhamuka kuphi lana. Yebo. Hayi qhubekele hayi sengibhala intshumayelo ngiyihlele ngibhale ngesingisi. Ngiyaqhubeka ke la ngiyaqhubeka la. Yes. Ngawo u1994 libuye iphimbo likhulume kimi lithi ngizokususa la ngizokususa la uye kwenye indawo. Oh. Hayi ngimangale manje angithi kusemnandi la nomsebenzi ngiyawubona uyakhula nabazalwane bayasizakala. Yebo. Yebo. Hayi 1994 1995 kuthi ngo1996 Yes. lithi leli phimbo kimi hamba uyashowe soka la uyashowe. Hayi ngiqale ngizela endaweni yaseshowe ngihambe ngibuka ukuthi ukhona nomuzi odayisayo ukhona ini nayo njalo imali yokuthenga umuzi ayikho kukhulume iphimbo lathi hamba eshowe. Yebo. Hayi mangifika eshowe ngiqalaze kwakhona nomfundisi owayengiphelezela umngani wami wakhona eMelmont sasabangane nje naye angiphelezele sihambe sicinga lana ukumuzi odayisayo la yini kanjani angithi ne transport nginayo ke imoto ngase nginayo kudala. Yebo. Hayi kutholakala ukuthi asuthola umuzi. Bese ngikhuluma nomunye umdabu waseNdiya owayedayisa ama spares eyimoto. Sasijonga ukuthi uma ufuna ukuservice imoto uthenga ama spares lapha. Ngikhulume naye lo mdabu waseNdiya wayehlala la eShowe. Ngithi mina ngifuna umuzi eShowe. Yes. Uyazi ukukhuluma into engathi ukhuluma inganekwane. Yeah. Ngifuna umuzi eShowe. Hayi athi lo mdabu waseNdiya hayi makhonto engizwayo ngokuthinta. Yep. Uhlala endaweni yaseshowe ekuthiwa iMpushini Park. Umfundisi ubonile ngeke ngakuthatha baba ngakuyisa khona wabona la sihlala khona. Yebo. Hayi ke wayehlala kulo mphakathi ke lo mdabu waseNdiya. Hayi ke bese sikhashana kuthi by November ngawo 1994 I mean seku 1996 njalo sorry 1996 abese lo mdabu waseNdiya athi hayi mfundisi kunomuzi okhona la enguzwile la ngihlala ngakhona awukhulume nabanikazi bawo wanginikeza inamba. Sikhulume nabo sixhumane nabo seku December ke manje 1996 sixhumane nabo hayi bathi bona hayi ukhona umuzi ngoba nathi asuthe angithi low cost housing. Ngibeke kanjalo indawo eyilokishi. Yep. Ya indawo eyilokishi. Yebo. Bathi hayi ngoba nathi siyaphuma la wena ungasinikeza imali engaka
basho nje imali futhi nami ngingenayo ngithi mina hayi kulungileke ngiyawufuna ningabe nisawunika umuntu vele ngicizelele ningabe nisawunika umuntu bathi hayi kulungileke ngidrive ngizowubona ngifike ngizowubona mangifike ngizobona ngibuyele emuva eMelmoth lapha eMelmoth sigcine sihlala la ngangihlaliswe khona umfundisi kwagcina ngithola isite elokishini ngathenga isite ethuba lethu elokishini yes samisa ikhaya lapho kuleyo site kukhulunywa nje izwi likhuluma kumina ukuthi angisuke ngiye eShowe sekuvele sesinomuzi okhona o4 room la la elokishini yebo hayi ke sekuthiwa angimuveke manje ngiyeshowe hayi ke la ishowe ke ngithi hayi ngiyawuthatha lo muzi bangasho lutho futhi bangasho ukuthi kuvele kube khona into enzakalayo bangasho ukuthi angikhokhe kuqala bavele banginikeze nezikhiya zomuzi kuthi ngo January 1997 1997 ngo January ngithothi impahla ngizongena angikhokhile nemali ayikho yebo hayi ngingena impahla hayi nabo babona hayi sengingenile yebo hayi ke sihlale nje ngithi kwaphela inyanga kwathi ngenyanga yesibili hayi babuye laba nikazi balomuzi bathi hawu yazi awukakakhokhi lo muzi besodayisela nabantu abanye babazosikhokhela ucash ngathi ubona hayi no okwamanje anginawo cash kodwa kona ngiyathembisa ukuthi ngizonikhokhela ngivumeleni ngiqale kanje kancane ngenyanga ngizoze ngiqede le mali okay hayi ke simuveke sizohlala la eShoweke ukusho kwephimbo likaNkuluNkulu ngoba lapha eHillcrest kwakhuluma izwi endaweni engisuka kuyona lathi suka uye eMelmoth eMelmoth iphimbo semphimbo lithi suka manje uyohlala eShowe ngafika ke ngahlala ke la eShowe kwagcina ke bekhokheleke ngaleyo ndlela ke laba wagcina uNkulunkulu sagcina sihlezi ke sisettled sisettled okay 1997 la eShowe uNkulunkulu mangifika akasho lutho ukuthi angenzeni ngisaloke ngitravela ngiyalapha eMelmoth ngiyokhonzisa lapha eMelmoth hayi ngithawu yini kanti angilethele yona le show kwangasho lutho ukuthi angiqhubeke ngenzeni la show nabanye abefundisi abanye abangazi bengibuza umfundisi indaba ungaqali ibandla okay kuthuleke ngisatravela ngiyokhonzisa le yebo 97 kuqhubekeke kuthi ngo 1998 kufike angithi njengoba ngaphuma eBible College ngiyaqhubeka ngiyafunda futhi kodwa sengifunda manje ngizothini ngecorrespondence kunamanye ama special courses engiwenzayo etheology yes bese kuthi ngo 1998 kufike ama directors ase TTI Timothy Training Institute okay yes i-theological college bafike kumina bathi sizwile ngawe ukuthi uyaqualifya ukuthi ungaba i-lecturer yethu ulectureishe emabranchini bangithi babe nama satellite babe nama satellite yebo bathi ke siye Olundi babe ne satellite Olundi yebo bathi siye Olundi Olundi abafundisi ba recommenda wena ukuthi ake nihambe niyocinga lo mfundisi eShowe ayike bangifuna ke bangithola ke
hayi bafike bese bethi now usuyi-credited tutor yakwa yethu yakwa TTI ngithola isitifiketi sokuba i-credited tutor kusho ukuthi ngeindlela ngiyi-lecturer ngomunye wama-lecturers abo abafundisa abaqeqesha abefundisi abafundisa abefundisi kuma-satellite e-theological college yabo. Yes. Hayi-ke ngiqaleke Olundi okwaba nomfundisi owayi-lecturer yabo Olundi owadlula emhlabeni wayenkosini base bengifaka kuleso sikhala-ke bangifaka kuleso sikhala ukuthi hayi la ishowe njalo kusathulekile ngiqhamuka uNkulunkulu ngiholela kulokho nje kusathulekile. Hayi ngithi kufundisa kancane Olundi hayi kubonakala ukuthi hayi njengoba ngiphinde ngiqhubeka ngifundise laba bokuqala ba graduate labo bokuqala ba graduate i-first year kodwa kwangase siyoke i-TTI kwafika abanye benye i-college ababe vela phesheya eCalifornia ababefuna umfundisi futhi nabo ozoba i-lecturer yabo ngoba bona bakude bafuna umfundisi wala kule province. Nabo futhi ba refer kumina angithi bengikade la ngisaqhubeka nokufundisa uTTI hayi bese kushintsha la kuTTI siqhumele le sithathe le college le evela phesheya siqhubeke nayo uma ngibuka izifundo zabo ngibuka i-curriculum yabo ngibuka i-curriculum yabo ngiyibona ukuthi yinhle isingisi angithi laba babe lokhuzana be TTI babefundisa incwadi zabo ziyisizulu kusho ukuthi manje mina more comfortable ngale curriculum lefikayo le English ngoba nami ngafunda esikoleni esinjalo. Hayi-ke ngithathe le curriculum ke laba ngiyakhumbula nje lo mfundisi u-director khona kwakuyiTulsa yayibizwa ngokuthi i-college yabo i-remote area ministries from California. Hayi-ke ngifundiseke kusho ukuthi ke upheleke usekuhlangana ke manje unyaka oqala ke graduate bese ngithi ke hayi kubafundi seningaqhubeka ke ngama correspondence kushintshe futhi lana eShowe ke ngikhona la eShowe lapha sengiqedile ukufundisa abefundisi unyaka oqala kuthi ngo-year 2000 year 2000 lana in between bengasenzeke lutho la bengisaqhubeka nokukhambela leli bandla liseMelmont. Ngo-year 2000 ngelinye ilanga ngime ngase FNB omdabu waseNdiya okhona ekwi-area lasihlala khona angibone sibingelelane naye masibingelelana naye angibuze umfundisi yini ngithi mina yebo ngumfundisi just nje kubuka umfundisi yini ngivube ngithi yebo ngumfundisi hayi-ke abesethi hayi siyibandla lana siyi-Baptist Church angithi ngikujwayeleke ukusebenzisana namabandla ahlukehlukene ngoba khumbula ukuthi nokusindiswa kwami angisindiswanga ngaphansi kwebandla elithile. So ke manje angangingenayo idoctrine yebandla elithile ukuthi hayi mina ngicomfortable ngoba nginale doctrine yaleli bandla. Kumina ngimukela nje wonke amabandla asindisiwe bonke abakholwa inkosi uJesu kumina bayafana bonke. Ngizwa kahle. Abakwethu futhi bonke. Akekho ngimphawulayo ukuthi lo wakithi ngoba ungaphansi kwebandla la engikhonza kulona. Ngiyayizwa le. Abakithi nje bonke. Sengiyabona kungani inkosi yakuthatha ngaleyo ndlela. So ke hayi-ke lo mdabu waseNdiya besethi hayi siyibandla sifisa ukumema ebandleni lethu uzoshumayela. 1 angikaze ngishumayele ku-multiracial
angaze ngishumayele nje kwezinye inhlanga Yebo. kade sonke lesikhathi bengishumayela phakathi kwabantu abamnyama athi ngizokhuluma ne-leadership yebandla. Okay. Leli bandla selino 10 years li-exista kodwa lalingenayo umfundisi, liba nabafundisi abama-guest liba memayo, yabona kanjalo. Ngisho ukuthi ke mbukeli weKota to Media ngikhuluma la nohambo lwami noNkulunkulu ukuthi obizweni uNkulunkulu uhamba nawe futhi izinto uNkulunkulu ayikhulumayo uyayifeza. Khumbula ke ukuthi ukhuluma uNkulunkulu nge-multiracial ngo-1994. Yebo. Ngo-year 2000 sengihlala la eShowe. Yafezeka le. Imayenzeka. Ngayo kokuqala ngayoshumayela kolunye uhlanga. Abomdabu baseNdiya. Ngafika ngashumayela intshumayelo yokuqala. Yebo. Ayingihambe. Bese ukuthi sengisekhaya ntambama. Ngibone kufika amadoda leli bandla. Athi kumina hayi uNkulunkulu ukhulumile kithi. Ukuthi njengoba singenamfundisi nje. Yebo. Asicele wena ukuthi ube umfundisi wethu. Awu. Yebo. Ngithi nansi indaba yangaphezulu kwami ke le. Yankuluke le manje. Yebo uNkulunkulu wayekhulumile kodwa mayisifika into kaNkulunkulu mayisenzeka isingaphezulu kwami manje. Yebo. Ayike ngithi kubona ngingabuki ukuthi olunye uhlanga mhlawumbe banemali or what ngingakubuki konke lokho. Yebo. Ngibuke ukuthi uNkulunkulu uthini kumina. Yes. Ngalesi sicelo. Yes. Hayi bese ngithi kubona hayi ngicela ukuthi ke nihambe nami ninginikeze inyanga nje eyodwa ukuthi ke ngibuze uNkulunkulu ngithandaze ukuthi uNkulunkulu uthi yes kunina noma uthi no. Yebo. Khumbula ke ukuthi leli bandla iBaptist Church mina angisiyi Baptist. Yebo. Kodwa ngimukela bonke abakholwayo. Mayethu ukholwa kuJesu nje. Methu ukholwa kuJesu. Yebo. Hayi iphela inyanga babuya. Babebuya bengakabuyi uNkulunkulu athi yes. Yebo. Bahole laba bantu. Hayi ke ngithi kubona hayi uNkulunkulu uvumile. Bathi ke hayi mfundisi asithembisi into etheni ukuthi sizokwazi ukukunikeza isalary as sort of as isalary. Kodwa sizozama esingakwenza ukuthi sikusupport. Yebo. Uma uzoselusa. Okay. Ngase ngithi kubona all right. Nina angithi niyaqala ukungibona la. Bathi siyaqala ukukubona. Yebo. Yini ningafunanga ukwazi imvelaphi yami ukuthi ngivelaphi? Nivele ningethembe nje eqaleni kusasuka. Yenziwa yini? Babuza umbuzo. Umbuzo omuhle impela. Ngibuzisa ukuthi ngoba bakhona abanye abangafika bekhuluma njengami kanti abekho kulempilo le. Ngibuza kulaba. Bethi bona hayi mfundisi khululeka. Ngithi hayi no, ngifuna ukuthi ngininikeza ama contact numbers. Okay. Noma ngaba u30 noma ngaba u27. Yebo. Okokuqala ngizofuna ukuthi nithola ubufakazi ngempilo yami ngisese College engafunda kuyo. Nibuze ku rector weBible College ukuthi umfundisi uNcube wayephethe kanjani lapho. Yebo. Impilo yakhe yayinjani. Ngase ngithi 2 ngifuna ukuthi ngininikeze ama contact numbers abafundi engangifunda nabo. Yes. Ukuthi nabo banikeze ubufakazi bokuthi ngiphile kanjani phakathi kwabo. Yebo. Ngisafunda nabo. Ngathi 3 ngifuna ukuthi ngininikeze ama contact numbers aseMelmoth endaweni esengishumayele kuyona for the past 6 years. NgiseMelmoth before ngize la eShowe. Nithola ubufakazi khona. Uma nithanda futhi nihambe nibuze kunoma ubani nosedolobheni nje uyamazi umfundisi uNcube umazi kanjani.
Yebo. Hey, athule lamadoda. Zithi ngqi. Ngithi ngifuna ukunikeza ubufakazi oqala. Yes. Ngifuna ukuthi nazi ukuthi lo muntu enimcelayo impilo yakhe injani. Yeah. Ningezwa ngami ningathathi ngokungethemba. Ngoba ngelinye ilanga umuntu omunye uzobukela ethembekile ngaphandle. Hey. Kanti uyimpisi. Hey. Yebo. Hayi badlule benqabe bethi hayi no khululeka siyakuzwa lokho kushoyo. Kodwa thina uNkulunkulu uthi usikhulula ngawe ukuthi asithathe wena. Yebo. Hayi ngingeneke sengingena ke manje ku multiracial. Yebo. Ngiliphatheke leli bandla ngiyaqala ukuliphatha ngibuze uNkulunkulu ngenze njani ngiqale ngibafundise ini yini engizoqala ngibafundise yona umoya ingcwele anginikeze ukuthi baqalise la bafundise la ngokugayida umoya ingcwele ngiqhubeke unyaka oqala nginabo makuphela unyaka kuthi lo unyaka uphela uqala ngizwe ukuthi hayi akusavumi ngiqhubeka umoya ingcwele uyanqaba manje noma ngiphakathi kwabo ngiyeza ukuthi hayi khona shifting uNkulunkulu afuna ukuyenza hayi ngixolise kubona ngithi hayi ngicela ukuxolisa ngicela ukuma makungenza futhi nimthola omunye umfundisi nikhululeke nimfake yebo bese ngiqeda unyaka nginabo hayi ke bese kuqhubekeke ke manje ngisekho ke phakathi kwabo bathola omunye umfundisi angene futhi ngesikhathi uba nabo washiya lapha ukufundisa abafundisi yes ya nabo permanent ngibe nabo laba permanent ya angithi manje indlela yami ihamba ishintsha yebo ifike futhi nabo ngangibatshelile ukuthi hayi ukubizwa kwami kungenzeka kushintshe njengoba ngivuma nje ngivuma ngoba uNkulunkulu usathe kulungile yes uma sengishintshe sethi angenza okunye futhi nikhululeke babe kuqonda lokho hayi bakhululeka ke bangikhulula abathola omunye umfundisi kuqhubeka ku 2001 2003 2004 kuthi ngo 2005 uNkulunkulu akhulume kimi ngase ngifuna ukuhamba ke la eshop ngithi mina hayi sengibona ukuthi hayi ngoba komile kukanje mhlawumbe uNkulunkulu ngihlelele kwenye indawo ukuthi ngiyoshumayela kuyona hayi kuthi ngo 2005 ke ngicabanga lokho uNkulunkulu akhulume kimi athi ungasuki la eshop hlala la eshop koze kusho mina awu ngoba kubukeka kugwadule nje njengamanje hayi ke ngihlaleka 2005 ngawo 2005 ekade ethe uNkulunkulu angihlale kanti lo mfundisi owayengena emva kwami kuleli bandla usehambile kuleli bandla yep abuye lamadoda lesasigungu lesiyathi ngesikhathi uNkulunkulu ethi angihlale bathi hlala la eshore khona ngisazokwenza la eshore ngawe ungahambi la noma uhambe uyoshumela kwezinye indawo ngoba bengibe ngihambe ngenza ama outreach nako Swaziland nako Mozambique nakwezinye indawo as a missionary wathi uNkulunkulu hlala kodwa la eshore ungasuki la eshore wow ayike abuye lamadoda ke manje athi hayi mfundisi uNkulunkulu uthe asikulande 2005 lokuthiwa ngihlale ngawo ebese ngifuna ukuhamba ngawo mina yep ngithi ake ngilinde futhi ngikhuleke hayi ngikhuleke hayi avuma uNkulunkulu ngeneke kubona 2005 ngibatshele futhi condition nikhumbule njalo ukuthi uNkulunkulu mayishintsha ucebo iplan yakhe nami futhi ningikhulule yebo hayi ngene kubona 2005 qhubeke hayi lapho ke sengishumayela nakwamanye amagatsha ko Phoenix Chatsworth indawo eziningi ngifunda izinto eziningi la kobuDaba baseNdiya ngifunda okuningi yebo umama umfundisi nje unosara bakhona osara bakhona siphakathi kwabo inkonzo zomama inkonzo zobaba inkonzo kanjalo ama retreat yebo
emagatsheni ahlukene ngibe selokhuzeni base bethi ke alright umfundisi ngoba manje sesikuthathile kanje la eBaptist siyaza usiyiBaptist kodwa sifuna ukuthi ufunde ama-Baptist principles ufunda ama-Baptist principles ngayibuka leyo nto ngathi hayi ayixake ngalutho mayikhuluma ngoNkulunkulu noma ingaphambani nezwi likaNkulunkulu kwalani ngwafunda lawo ma-Baptist principles futhi angimelene nokufunda nami ukufunda ngathi ake ngiwafunde ngangena ngayenza icourse yama-Baptist principles ngathola isitifiketi sase-Baptist nesitifiketi nje sase-Baptist sama-Baptist principles useselapho nje kuma-Baptist principles ngicela ukuthi masiqhubeka next time siqhubeke khona yebo uma ngabe kuhle impela baba ngiyafisa ukuthi ngoba ngiyayizwa ukuthi umbukeli weKota to Media yebo kukhona akucoshayo ahambe ecosha endleleni nobiziwe kakhulukazi manje ngoba sesigcile endabeni yokuhamba noNkulunkulu kakhulukazi obiziwe uNkulunkulu ukuthi mayikubizile uNkulunkulu vumela uNkulunkulu akuphenduphendule yes enze lokho afuna ukukwenza mhlambe ungathola ukuthi akujwayelekile kwabanye akusiyinto euniform yokuthi hayi ngoba sonke senza lokho uNkulunkulu uzokakwenzise izinto futhi akuthume kubantu ongacabanga ukuthi wena uyoke akusebenzise phakathi kwabo ngoba uhamba nawe uNkulunkulu endleleni sure hayi angazi nokuthi ngithini ufakazi bakho nje ufakazi nje ubuyamangaza nje ngokwabo but siyayibonga Nkosi ngofakazi obungaka ukuthi kulesi sikhathi esiphila kuso bakhona uNkulunkulu ababekile asabasebenzisa even namanje ayilokho sakubonga kakhulu kuningi okukhulumile lapha yazi nje angithi mina ngingayimoshi ngithi nje kuphela kubabukele emakhaya osekholwa inkosi ngempela kuhle ukuhlala kuye mangizwa nje kuhle ukuhlala kuye ubuze yena ukugayidwe nguye angeke uzuyisole akuhole endleleni akuhole kukho konke endleleni yebo nanokuthi futhi ungagijimisa ungabuki imali yizwa yena kuqala uthini ungabuki ukuthi ingathi lapha amadlelo ahlaza laphana kuhle laphana yebo ungabuki lokho yizwa yena uyavuma yini uma engavuma ungayi ungakwenzi umevuma iya lalela uNkulunkulu lalela nje uNkulunkulu ngoba uma ulalela uNkulunkulu ngeke uduke hayi angeke uzuduka abantu bangayibona enye into ikufanele kanti uNkulunkulu akakuthumile kuyona kodwa uma ulalela uNkulunkulu uzolandela kuye mangilandela nje ukuthi uqala ibandla kuphi le waphinde wabuya kwanebandla futhi eMelmont nakho manje usuhamba ngalendlela inkosi ekuthuma ngakhona hayi iministry yakho mhlambe ngobe nginephutha kodwa ngiyabona ukuthi umpostoli angazi kodwa ikhomba khona impela ikhomba khona impela mangabe udaba akakubiza ngompostoli ayi uyena ngendlela engizwa ngakhona mina impela baba abanye bebeke babuza ukuthi umfundisi sizokubiza sithini nje makusetshenzwa siqhubeka emsebenzini kaNkulunkulu sizothi umprofeti sizothi umpostoli sizothi kodwa ngithi mina baba umfundisi uShabango ngithi ngifuna ukuthi ngithi kumlaleli umbukeli weKota to Media ngathi kuNkulunkulu mawufuna ngibe yibhala ngoba yibhala mawufuna ngibe isipedi ngoba isipedi ngelinye ilanga mawufuna ngibe igeja ngoba igeja yes lokho ufuna ukuthi ngibe yikona ngaleso sikhathi kuleyo ndawo ongithuma kuyona ngiyoba yikona amen nganquma nje lokho ngathi ngiyawabona ama-titles futhi awamabi ama-titles yebo awamelene angimelene nawo nalena nje i-title engibizwa ngawo ukuthi uDr TH Ncube Reverend Dr TH Ncube ngiyamukela ngiyakwamukela futhi ukuthi ngumfundisi yebo awamaba ama-titles kodwa maqondana noNkulunkulu nokusetshenziswa uNkulunkulu yes ngathi ngiyoba
ilokho mawuthi inkosi angenze kanje ngiyokwenza kanjalo Yo. mawungathi angiguqe ngihambe phansi ngamadolo abantu bazosindiswa ngiyoguqa ha ngathi nje noma yini uNkulunkulu indlela athi angenze ngayo makusho yena kodwa Yebo. kungabi into evela kumina kungabi into entertain abantu kungabi into lokuthi ngifuna ukuzuza abantu abaningi kanti sesebenzisa indlela ezingesilo izwi Yes. likaNkulunkulu yo ayinamandla futhi sesivala ngawo lamazwi hayi nje makhulu futhi ayodwa sibonga kakhulu mfundisi uNcube impostoli ngibiza kanjalo mina sibonga kakhulu Ngiyamukela. nje. Inkosi ayiqhubeki lokho ikusebenzisa nje futhi ngamandla kakhulu asiqedile ngoba siyibambela kushuthi sisaqhubeka nje asihlaleni bazalwane usubscribe ulike ukwenzela ukuthi uzokwazi ukuthi uthole futhi ama notification uma ngabe sekulandelayo but before ngiyazi khona uyithola manje le video before sivale khona uyithola nje manje aka uyacela manje amanamba ukuthi ayi ngiyamdinga umfundisi omunye ufisa ukwamukela uJesu yebo omunye ufuna umthandazo yebo kule ukuthi uNkulunkulu azibonakalise esimweni abhekene naso yeah ngakuthokozela mbukeli weKota to Media ukuthi ngishiye inombolo yami yocingo Yes. kuwe kulolu hlelo esikulo namhlanje la sifakaza khona ngoJesu Yes. nomsebenzi wakhe nobizo nokuhamba noNkulunkulu inombolo yami yocingo ithi 0733 yebo 856754 kuma social media mbukeli weKota to Media uyangithola yebo lapha uma ubhala uthi Dynamite Gospel Outreach uzobe usuthola ke lapho ke inkonzo eziqhubekayo ubone nohambo ke lo lengikhuluma ngalo noNkulunkulu na ku Facebook ngokunjalo ona ku Facebook na ku TikTok na ku TikTok abafollowe ukufollowa lapha yani impela ayi ngoba isibusiso nakubona ngoba manje bayozuza siyabonga kakhulu inkosi ayiqhubeke ikubusise ikusebenzise Kakhulu, baba. ngiphinde futhi ngibonge kunina ababukeli nana yini busise emakhaya nonke senithanda ngendlela eyisimangaliso ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo amen.